Baca kakhulu. Ukuphi kanti yena? Baca kakhulu. Okay, idrope ke. Cancel le live video le. Yeah. Phuma ke kule live video. Wena phuma kuye yami ngisho. Mina kube ucancelayo. Phuma ku TikTok. Bheka phuma ku Yeah. TikTok. Phuma ku TikTok izoyenza. Uyangizwa ndoda? Eba, Yeah. phuma ku TikTok. Phuma ku TikTok. Why? Ngize izophuma le live video le. Ngize izophuma le live video le. Okay, bye bye. Yeah, cancel. Yebatsho lapho kunehlabathi enkulu. Uma baba. Yeah. What up guys? I'm giving away free teddy bear to any hand guys yabo ozongichaza. Any hand. I'm giving away free teddy bear guys. Join on bafethu. Join on bafethu. Hello. Abantu abajoinayo lapho siyanibulisa guys. Hello guys. Sifuna co-hosta manje guys.